Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngaleli hora. Sibonge isikhathi esihle esimnandi esisibusiswe ngubaba uJehova umdali wezulu nomhlaba. Isikhathi sokuthi sazane naye, isikhathi sokuthi senze intando yakhe, isikhathi sokuthi sibuyisane naye, isikhathi sokuthi sizihlenge sizisindise yazi. Singabuye sambe silibale singabantu ukuthi each and every second iya-count. Each and every minute iya-count. Each and every hour iya-count. Each and every day iya-count. Because yabo u-2 o'clock usushayile wadlula awuphinde ubuye. U-6 o'clock wasekuseni lento oyenzile noma into ongayenzanga usudlulile awuphinde ubuye. So each and every time lapha emhlabeni sishaya sidlule. Ukuthi nje kade ukuthi usezophinde kube u2 akusasha awusafani no2 wangomhla ka17 May 2024. Awusafani no2 o'clock wangalula sisuku nangalesa sikhathi nangaloya mzuzu. Awusophinda ufane ngisho ungazama ukuthi ufanise nawo kangakanani awusophinda ufana. Kufana noma uzokwenza into mhlawumbe upheke kahle namhlanje. Phinde uthi hayi ngifuna ukuphinda nangakusasa uyitshela ukuthi uzophinda upheke ngendlela efanayo. Ngeke. Ngiyakuthembisa garanti for sure ngeke. But uzopheka ngendlela ehlukile. Ngisho ungasebenzisa the very same ingredients, the very same timing, the very same ngeke uze kufana. That is why each and every day sidinga ukuthi sihlale njalo sizibuyise endleleni. Ukuthi ngoba ngiyayazi into ukuthi ngibhedebe this time. Ngoba ngiyazi ukuthi mangenza amaskonzi kumele ngifake amaqanda kanje ngifake ukuthi nokuthi. Why pho amakeke ephume aneni taste? Why pho amakeke ephume engafani nawo izolo, angafani nawo ngalela langa? Ngenzeni? Ngibhedebe. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi kumele ngilungiseke ngazi ukuthi kushode kushukela laphana. Kumele ngilungiseke ngazi ukuthi ngithe ngibala ngitshela ukuthi amaqanda o6 kanti cha ngifaka u5. Hayi ngikhohle usawuti. So izikhathi azifani, izimo azifani, izinto ezenzakalayo azifani futhi azisoze zafanana abantu baNkulunkulu. Kuyiqiniso lokho esingasoze saliphika. But sihlalela ukuthi silungise nje kuphela. Ngoba singabantu yithi siguqukayo, yithi sishintshayo. But uJehova umdali wezulu nomhlaba akaguquki. Akashintshi umile ingona phakade. That is why Israel wakho ungaqedwa ngoba yena akaguquki. That is why Israel wakho ungenziwe lutho ngoba yena akaguquki. Ngoba ulla. Ulindile nje ulla. Usho njalo incwadi yaMahubo 91 verse 11 ukuthi ngoba uyakuyela izingelosi zakhe ngawe zikulondoloza ezindleleni zakho zonke. So uJehova it's like a security. Yabo njobe nengashintshi engabuye ngathi hayi ngisakwi lunch, ngisakwi break, ngisakwi leave, ngisakwini ulla uhleze la. That is why Israel wakho ungaqedwa. But sitha seshintshe sona ngaso sonke isikhathi sinamaplan amasha. That is why ama-satanist abuya guquka abuya akwazi ukuthola ukuthi aphulukiswe, abuya akwazi ukuthi athole ukuthi asindiswe, abuya akwazi ukuthola ukuthi ahlengwe. Because isitha seshintshe sithatha lokho asinendaba. But uJehova ubathanda bonke abakhe. Ubafuna la bonke abantwana bakho bafuna endaweni yakhe, ubafuna ekhaya. Mase babekile futhi ekhaya athi ngizimisele ngilungele ngilindele ukunivikela abantwana bami. Kodwa magcina ngenzeki lokho. Magcina kaphulusa ngaleyo ndlela. Elapho khona ubumnyama buthola indawo nentuba ngaso sonke isikhathi. So abantu baNkulunkulu isoko nje ngifisa sikhulume ngaso namhlanje sithi maye kumakholwa angakholwa. Maye kumakholwa angakholwa. Uma ulikholwa ngempela imisebenzi yabonakala. The reason why ihlose sithi maye kumakholwa angakholwa is because amakholwa akhona njengamanje imisebenzi yawo ibonakalisa ukuthi kahle kahle abakholwa yazi. Kahle kahle bathi bakholwa kodwa ukholwa kwabo kwesikhashana, ukholwa kwabo kufishane, ukholwa kwabo kumzuzwana, abakholwa. Thina abantu sihlezi siphazama ikakhulukazi ngezinto esizicabangayo. Number 1, esitshela zona nesikholelwa kuzo isikhathi esiningi. Okugcina kungekuhle.
ukuthi lapho ubambelele khona uyaye uzuyitshela ukuthi ayi ikhona impela ufanelekile. Uze ube nenkani uma uNkulunkulu esefuna ukususa ukubuyisela endleleni esesandleni esiyisona sona. Athi umuntu hayi mina ngi-right. Kuleyo ngikholelwa kona ngi-right, ngiyeke ngilungile, ngi-right, nginjalo. Mina ngikholelwa ukuthi idlozi noNkulunkulu ibona abasebenzayo empilweni yami. If wena uzongitshela enye into ehlukile, cha ngicela ungiyeke, ngi-right nenkolo yami, ngi-right, nginjalo. Mina ngikholelwa ukuthi njengoba ngiyinyanga nje amandla ngiwanikwa uNkulunkulu, phinde ngiwanikwe amadlozi ami, ngiphinde ngiwanikwe whatever babala. If wena uzokhuluma okwehlukile, cha ngi-right ngaleyo doctrine yakho, ngi-right ngalelo qiniso lakho, alibe lakho lodwa, mina lelami ngifuna ngizoligcina nje kube elami ngoba elami ngiyalithanda, ngifuna kube ilona ngaso sonke isikhathi. Athi uyikholwa kodwa akakholwa. Cha akakholwa. Enye into engiyifundile ngenkolo yeqiniso nangoJehova ngothando lwakhe asibonisa lona nelavezwa iNkosi yethu uJesu Kristu ekuphileni kwakhe lapha emhlabeni ukuthi uma ukholwa ngokweqiniso yazi uyasabalala, uyavuleleka, uyambuleleka. Futhi uyahlakazeka, uhlakazeka ingqondo, uhlakazeka ukuhamba, uhlakazeka ngayo yonke indlela. You really experience impilo kaKristu because uKristu wayehlakazekile, wayehlala nabantu abaphuzayo, ehlala nezifebe, ehlala nabo bonke, ehlakazekile, elikholwa, engumntwana kaNkulunkulu. I'm not saying ukuthi ngalamazwi sekumele singaba ngoba abantu bahlezi bezoba nogcobo bezoyizwa wrong indaba. Sekumele uyizwe wrong ukuthi hayi ke shothi nathi kumele senze isinoma kanjani bese abantu bafuna ukuhamba ngenkanuko zabo ngenkani. Cha. I'm saying ukuthi uthando luvela ngokuthi ngaso sonke isikhathi uluveze kubonke abantu. Ungabakhethi ukuthi hayi ngizothanda laba ngilaba ngeke ngibathande laba cha. Uthando luveza kubona bonke abantu. Ngoba izulu lesiyalezile ngomnyalelo omkhulu ukuthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kusho ukuthini uthanda umakhelwane wakho? Kusho ukuthini ukuthi njengoba uzithanda wena? Kusho ukuthini konke lokho? Uma ukholwa ngokweqiniso uyahlakazeka, uya-understand ukuthi le denomination kanje, liyahluke kanje. Lo uyisangoma ngokuthi kwenze ukuthi empilweni yakho, lo umpostoli, uyizayoni, ushembe, kanjalo uyambuleleka. Awubambi ukuthi hayi mina ngibambe nje inkolo yensindiso thina sikwenze ukuthi thina sihlangane ukuthi awu thina zithatha uyibeke lapho wena isicicici wena ungcwi umoya ezothatha kusakaze phansi. Singabantu kumele hleze sazi ukuthi asingaziphakamisi thina. Cha, thina sihlale njalo sithubekile njengoKristu. Sidedelene kube yena osiphakamisayo. Cha. Thina sihlale sibe ngumata. Uyena ozothatha lo mata waphansi. Abese ubafake ngaphakathi. Unganyathela umuntu. Kube umata okuhlobisa. Awuthatha ubeke odongweni. Kube umata omuhle okuhlobisa. Yabona ngelesikhathi usuqala inkolo yokulangazelela kwasezulwini. Uyaqala ukuhlakanipha. Mosilangazela ngempela inkolo yeqiniso. You get smart ubone ukuthi lokho kuhluke ngokuthi lokho ugcobo ngokuthi lokho ukuthi nokuthi uqala ukuhlakanipha, uqala ukuqonda. Futhi kuyiqinisele ngephikisi abantu baNkulunkulu ukuthi ukukholwa ngokamoya kufana nokubhukuda elwandle. Ebese ukukholwa ngokwe-religion kufana nokubhukuda nje kwi-fish tank. But okamoya olwandle manje olwandle khonani lonke uhlobo lwento ongayicabanga. Khona ubandolphini, khona kumafishi, khona ubashaka, khona jellyfish, starfish, ngakubala konke. U-understand ukuthi ngila. Sorry. But la kwi-fish tank uba wedwa. Liphela ungquza wedwa. Noma mhlawumbe kube khona amanye ama-fishes niba umndeni owodwa nje kuphela. Ugcina ungazange ukuthi hayibo kunengozi. Ukuthi ngelinye ilanga masukhula usungena ke manje usufuna sekumele ubhukude ulwandle. Sikhani wazi ukuthi kunengozi engakanani. Le ngozi le isiyakwazi ukuthi kusheshe kushaye, sheshe kulimaze because vela uyazanga uyiqondanga. Uma uhamba ngomoya uzofunda uthole ulwazi ngezinkolo zonke ukuthi kahle kahle zihluke kanjani.
Uzofunda uthole ulwazi ngezinto zonke ezikhona lapha emhlabeni, ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ube ukuthi kwenzeka kanjani. It's like you digging deep, doing research, doing background history, everything. Uthole lonke ulwazi ukuthi kahle kahle lokhu kunje kunje, lokhu kunje kunje. Thola ulwazi ukuthi izangoma banjani. Ungabi nokubukela phansi okuthile, nokuzitshela. Kepha ukwazi ukuhlala phansi, urizine. Bathi using logic and reasoning. Siyarizina ke manje, ngiyakutshela nawe uyangitshela, siyabuka ukuthi okay lo ngitshela kona kusiza kangakanani, lo ngitshela kona kuyini kanjalo kanjalo. Ukwazi uhlala phansi urizine, uthole ulwazi olunjulu ngayo yonke into. Njengamanje ngaphansi kwesihloko sethu engithanda ukuveza kakhulu ukuthi singabantu siyacabanga ukuthi abantu abasheshe bephume enkolweni noma ebukhoneni bukaJehova yila bantu abasuke besafika. Kanti cha, ukukhuluma iqiniso, abafudumezi beyihlalo bangampela yilabo asebeno 30 years enkolweni. Ilabo asebeno 25 years athi awu Nkosi yami kade ngafika. Uthola ukuthi kade wafika ekholweni kodwa akakafiki enkolweni, kodwa akakafiki kuNkulunkulu. Kade wafika ekholweni akakafiki kuNkulunkulu. Bafike baye enkosini kaNkulunkulu. Ilabo bazobe beyazi into abayizele enkonzweni. Ilabo bazobe beyazi into abayizele makufunda, makushunyela, makukhuleka, makwenziwa zonke izinto. Because into ebalwayo ezulwini ukuthi uzimisele kangakanani nokuthi ugijima kangakanani. Ngoba le ndaba abantu baNkulunkulu ingumjaho. We are in a race. Siyagijima sonke. Uma uzoyipholela nje wena uyirelaxele, uzophelelwa ithemba, uzophelelwa uthando, uzoshiya phansi. Kanti laba abafikayo basengabantwana bayazi into abayizele enkolweni. Bayazi ukuthi kunjani lapha ngaphandle. Bayayibona into ekhona lapha ngaphakathi. Yikho-ke abazofika bagijime ngampela. Because bazofuna uJehova. Bengezile ukuzosimama ngey'ndonga, belindela ukujwayela nabo beze bajwayele kabi uNkulunkulu njengalaba abakade bafika. So you can be umuntu ofudumeza nje isihlalo sifudumeze kanti ukhona umfudumezelayo okuyothi mesefika afika kuthakasela ukufudumala kwalesi sihlalo, afike enze ngampela into ayizela, ayaziyo ukuthi uJehova ulindeleni, uJehova ufunani, uJehova uthandani. So singayitshela ukuthi hayi abantu vele abawayo ibona laba abafikayo ngoba bazi lutho. Hawu awazi lutho wena uzowana nani? Cha. Umuntu owayo ngelinye ilanga ungeke wabona umbuso wezulu. It is you ohleli la for many years kodwa ungenzi lutho. It is you ohleli la for many years kodwa ungazi lutho. So maye kumakholwa angakholwa. Asenkonzweni impela kodwa awakholwa. Asondelene noNkulunkulu impela kodwa awasondelene naye. Aya-attend impela kodwa awakhonzi. Kunenqaba abantu asebekhohliwe. Abasebekholwe iminyaka kodwa abazi ukuthi uJesu uyabuya. Sorry. Many years. 30 years ngisenkolweni. Kodwa uthi uma umbuzo uJesu, uJesu uyabuya. Hayibo, kampela. Hayibo contact isihloko. Ha. Hayibo khona izulu. Hayibo wena ukholelwa ukuthi uyezulwini. Yo thina sikholela ukuthi nje hayi uNkulunkulu sibusisile ngalomhlaba selosiphila. Baningi abakholwayo kodwa bayazi imfihlakalo yezulu.
Abanye abakholwa nalokuthi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu. Bathi bayakholwa bathi hayi uNkulunkulu ukhuluma kanjani, ayikho leyo nto. Amaphupho bathi azithi omunye ngikholela incwadi eDuteronomy mina. Le ethi if iqhamuka umphupho amaphupho ungamkholwa ungahambi ngalamazi awashoyo ngoba kwakushoyo akuveli uNkulunkulu. Athi nje umuntu ngibambele leyo ncwadi nje ngikholela kuyona ngeke ngizwe lutho into ehlangana namphupho nje ungalingi. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu. Kwasemaphakadeni kwakunjalo, nanamuhla futhi kusanjalo. And labo bantu futhi othola ukuthi abakholwa uNkulunkulu, yibo abagcina beyizitha zevangeli. Yibo abagcina beyizitha bemelene noNkulunkulu. Izitha zabantu abayikhandlayo befuna umbuso wezulu ngazo zonke izikhwepha zabo, bengakwenza konke ukuze babonane noNkulunkulu enkazimulweni. Makubiza ukuthi bazile bengakwenza, makubiza ukuthi bakhale bengakwenza, makubiza ukuthi bakhuleke nje bengakwenza, nanoma yini bezimisele bemfuna uJehova. Ngoba thatha imbizo saseduzane. Ngoba kahle kahle amakholwa, abantu abaningi abangakholwa banibhekile yazi. Befisa ukukholwa njengani. Ubokuyibuza ukuthi kungani behlezi bexoxa emakhontheni. Bemile bebhema lapha. Besho ukuthi yazi ngabe siyakholwa kube 1 no 2 no 3 nje. Yazi kube siyakholwa kube kanje kanje. Ngoba ekujuleni kwemiphefumulo yabo bayalangazelela ikhaya elisenkosini. Balangazelela uJehova. Lo bambone ngazuthi ukuwena kanti cha, bona uyazikhohlisa uyishonisa le nale. Balangazelela lapho bengathola khona ithuba lokwazi iqiniso ngoJehova. And mase kuthiwa bathola bengagijima ukudlula wena kholo kade wafika ususemame wazi wangabusakholwa. Ngoba even namanje abantu abangakholwa bawadlula amakholwa ngenhliziyo. Phela bashoda nje ngesisekelo nangokuzazi ukuthi badalelwe nokuthi bayophelela phi qha. And mebakuthola lokho balazi ngempela balifumana iqiniso bayogijima bagijime. Namuhla nje ngifisa ukuqwashisa ngalomyalezo omkhulu kakhulu kumakholwa angakholwa ukuthi befunda njalo kepha bengenakho ukufinyelela eqinisweni. Bekhonza uNkulunkulu kepha amandla akhe bewaphika. Baningi abakholwa kodwa bayazi imfihlakalo yezulu. Kumele sihlezi sinjalo sikhulekele ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba asembulele. And nanoma ezama kangakanani uNkulunkulu ukuthi asembulele, bajika futhi bengakuboni lokho. Futhi bengakholwa yilokho. Into eyinkinga kakhulu bantu bakaNkulunkulu ukuthi ukukholwa kwakho nokuza endaweni kaNkulunkulu kuhamba nesivumelwano. It's an agreement. You're gonna sign a contract. Because it's like ungena emshadweni. Ukuthi ngenkathi ungena emshadweni noKristu, ngenkathi ubhabhadiswa. Navumelana ukuthini? Ukuthi ngiyamamukela uJesu Nkosi womsindisi. Iyodwa requirement. Ufuna uNkulunkulu ukuthi kwenziwe intando yakhe lapha emhlabeni. Njengoba yenziwe ekhaya ezulwini. So lesi sivumelwano ngabe sasigcina yini? Ngabe sasenza yini? Ngabe sayenza yini intando kaNkulunkulu ngendlela ethabisa yena, ngendlela emthokozisayo, ngendlela afisa ngayo. Nangendlela alangazelela ngayo. Noma uyihlalele nje. Uyirelaxele nje. Because if ukholwa wakho ungenayo imisebenzi kufile. Yesu uqashiwe emsebenzini uma ufika lapha ungasebenzi ngeke uzoholela lutho, ngeke uzoqonyela lutho. So noma usukholwa kodwa ungayenzi imisebenzi kaNkulunkulu, ungayenzi intando yakho, ungamlaleli, ungamthobeli. Uyasifanele nomuntu ongakholwa. Uyasifanele nomuntu ofanele ukulahla ngelinye ilanga umhla wokuphela. Ukukholwa kwakho kufile. Akumele ngaso sonke isikhathi uhlale phansi njalo uyibuza ukuthi njengoba ngithi ngiyakholwa yini etshengisayo, njengoba ngithi ngazana noNkulunkulu yini engibonisa ngayo. Ukukholwa kuhamba nokwehlukanisa abantu bakaNkulunkulu okuyinto enkulu, very very important. Separation njalo hlukanisa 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 zalwane.
Ukukholwa kwakho kudinga ukuthi wehlukanise ezintweni eziningi. Zonke izinto ade uyithanda uyishiye, uyishaye indiva ngenxa yevangeli, ngenxa yokukhulu bokumazi. Konke kwakuyinzuzo kimina kuye ngakushaya indiva ngenxa yevangeli. Ngoba akekho wesilisa noma wesifazane uthi seshadile aqhubeke kodwa ajulane labantu ade ejula nabo, aqhubeke athandane nabo ngendlela ade ethanda nabo, ungazuthi akwenzekanga lutho. Lowo muntu uyaphinga, lowo muntu ufanele ukulahle. That is why incwadi yaHosea emyala uNkulunkulu ukuthi hambe uyithathele umfazi ophingayo. Athi awu Nkosi kanjani? Unkosikazi ophinga athi amthathe, wamshada wamgana. Wathi seqhubeka ephinga athi awu Nkosi yambona ukuthi uyaphinga. Asathi uNkulunkulu ninjalo wena. Uthi ukhanda isivumelano noNkulunkulu kodwa uqhubeke wenze izenzo zobubi. Qale emaphansi uphinga, qale emaphansi ufebe, qale emaphansi impilo yakho back to square one. That is how amakholwa enjalo. That is how abantu benjalo lapha emhlabeni. Athi mlande khona kunjalo. Amlande khona ekuphingeni abuye sebuya nezingane amlande khona. Athi qhubeka ube unkosikazi wakhe. Lengane yangaphandle izokhuliswa nguwe. Nathi uNkulunkulu simba kanjalo. Eshaya uNkulunkulu. Siqhubeke. Sibuyele khona futhi lapha enkohlisweni. Sibuyele khona futhi lapha emangeni. Senze the very same thing futhi again. Ubuye nezifo lapha ethi uNkulunkulu ungayidli into ukuthi uyidle wena. Ubuye nezifo zemdlavuza noma indlavuza mhlawumbe wamaphaphu. Umdlavuza mhlawumbe wesibindi, wezinso. Athi uNkulunkulu ungakugcobi lokho ukugcobe ngenkani. Qhamuke nomdlavuza wesikhumba. Kuningi. Sigcina sikhala kuyena futhi umdlalo wezomhlaba ngoba ngeke singakhala kuye. Maye kumakholwa kakhulu. So lo nkosikazi noma lo ophingayo phambi kaNkulunkulu ufanele ugodwa, ufanele ukulahlwa. Kwaphela nya. Ngampezela kanjani uthi hawu sesishadile nje uyaqhubeka futhi nalezi febe zakho, uyaqhubeka futhi nalamadoda akho. Shuthe ngifanele ke ushiye kanjalo. Hlezi isikhathi somhla kuphela. La uNkulunkulu kumakholwa wonke akade akhile isivumelwano naye kodwa eqhubeka nozenzo zobubi. uNkulunkulu uyothi cha, angikaze nganazi. Sukani kimi nina benzi bobubi. Manje ke wena ufuna ukukholwa bese uqhubeka nokuthanda izinto, uqhubeke uthande izwe, uqhubeke uthande abantu okudlula uNkulunkulu, uqhubeke uthande umndeni okudlula uNkulunkulu, uqhubeke uthanda abantwana nokuningi okukhona lapha emhlabeni. Ngaphela nisikwenza isivumelwano wena. Kumele uzidele. Yikho uKristu ethi usathanda nina noyise. Ngifanele mina. Because ukuthi ngelinye ilanga kumele enkonzweni unina wakho noma uyise wakho mhlawumbe ukhanda umcimbi bese ukwenza njalo. Uthi umama nje ubaba nje uqale phansi ubuyele emuva. Kristu akabafuna abantu abuyele emuva. Ufuna abantu abahamba nabahambayo. Phokophelele phambili kwenkazimulweni. Mawufuna ukuhamba siyahamba, shiya yonke into ngemuva. Ayingena imithwalo. Isango lincanyane kakhulu. Iza uwe qobo. Umphefumulo wakho kuphela ofunakalayo. That is why silibezidlulisana namazwi amakhulu abantu baNkulunkulu. Because it's your soul that is at stake la. Invitation ngiletha kumphefumulo wakho umuntu waNkulunkulu ngoba wena omele uphulukiswe. Wena omele uthole ukuphila okuphakade, wena omele uhlenge, wena omele usindiswe. So njengamanje ngifisa uyibuza ukuthi yini oyidelile? This is the message to abazalwane namakholwa. Uyakholwa impela yini oyidelile empilweni yakho? Ikakhulukazi obuyithanda. Yini oyishiyile obuyenza uyithanda? Kodwa wathi usukwazana nongabonayo wehlukanisa wangabe usayenza. Ngakho-ke nanamuhla abantu baNkulunkulu ngithi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukufa kusondele kakhulu. Nikholwe ngokweqiniso, nisindiswe, nibhabhadiswe bese nilahla isono, ningabe nisabuyela kusona. Yes kunzima siyafuzula sonke ubuyele but olungileyo akasikhombisa phinde futhi avuke. Umsebenzi wethu ukuthi sifuzule sithi masiqhubeka siphinde siye uphinde uvuke. Ngoba kumele sazi ukuthi yonke into eyisona ibuswa yimimoya. And imimoya ibusa kakhulu ngoba asiyiboni. But ithi mayikushayile
ungalali uthi zikibale ukuthi hayi ngiyagive up, cha. Sukuma uyithathe. Uthi sengiphinde ngabhema futhi, phinde uqale maphansi. Sengiphinde ngakwenza uqale maphansi uthi angisakwenzi. Sengiphinde ngathi uqale maphansi. Ulwe ngoba usuku nesikhathi awulwazi oyodlula ngalo. Ningabi ngamakholwa. Ayishaya ngapha, ayishaya ngapha. Ngoba uJehova uNkulunkulu uthi njengoba uyisivivi, ungabandi, ungashisi. Ngcono ukuthi ubanda noma ushisa. Ngakho-ke mina ngizokuhlanza. So uyakholwa noma uyaphuza. Uyakholwa noma uyabhema. Uyakholwa noma uyaceba. Uyakholwa noma uthanda izinto. Uyakholwa noma uthanda imali. Uyakholwa noma uthanda abantwana kakhulu udlula uNkulunkulu. Uyakholwa noma uthanda umkakho udlula uNkulunkulu. Uthanda indoda yakho udlula uNkulunkulu. Uyakholwa noma uthanda wenza kuphi. Uyakholwa noma umbulali. Uyakholwa noma uyisiphingi. Uyakholwa noma ukukholelwa kwabanye uNkulunkulu. Ukholwa kumuphi uNkulunkulu. Uyakholwa noma uyasonta. Ngoba kwakona ukusonta it's just a twist. So uguqula into uyenze enye into. So njengoba ungabantu ongashisa uyizivivi, ufana namanzi antukuntuku. Amanzi antukuntuku uma ngabe umuntu ewaphuza ayabuya awaphalaza. So uNkulunkulu ukuphalaza ngelinye ilanga. So zibuza ukuthi ngabe uliphi umuntu kaNkulunkulu. Phenduka wehlukanise usaphila. Ungaze wafica ukufa waphelelwa isikhathi. Maye kumakholwa ngakholwa. It's like kuthiwa maye kuwena uyisebenzi lapha kodwa usebenzi. Uyobuza kuthiwa lo msebenzi lo oniwona omgaka wena wakhetha ukuthi uhlale ungawenzi. Wakhetha ukuthi uhlale uzideke. Wakhetha ukuthi uzenzele umathanda. Maye kuwe. Maye kuwe kholwa engakholwa. Zibuza ukuthi ngabe ngikholwa ngoqiniso yini. Zibuza ukuthi ngehlukanisile yini. Because uma ulikholwa ngempela imisebenzi yabonakala. Uma ulikholwa ngempela wehlukanisile. Uma uyikholwa ngempela uyayazi uyayenza intando kaNkulunkulu. Uma uyikholwa ngempela uzofumana ukuphulukisa ngelinye ilanga. Ngobani? Uyakholwa uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngezenzo zakho ezitshengisa ukuthi ngempela ulikholwa ngokuqiniso. So nje Nkosi ibe nani. Ngibusise kakhulu bantu baNkulunkulu. Maye mawuhleli lapha ebandleni ungayazi into oyenzayo. Maye mawuhleli leso sihlalo uyibishop uma umfundisi uyini ungawazi umsebenzi wakho. Maye uku-attenda kwakho every Sabbath ungaphuthi, every Sunday ungaphuthi. Kodwa ugeni lutho. Kodwa ukhuli ndawo. Kodwa wenzi lutho. Angikhulumi ngomsebenzi wasebandleni ukuthi uyiklina, umphathi wezimali uyini nani. Ngikhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu. Umenzelani uNkulunkulu? Umkhazimulisa kanjani? Umkhazimulisa ngani? Ifoni yakho isebenzisela into zakho awumkhazimulisi ngalutho. Indebe zakho ukhuluma indaba zakho awumkhazimulisi ngalutho. Njengoba umdali wezulu nomhlaba. Iy'nyawo zakho yakwamathanda inhliziyo awushumele awenzi ngalutho. Kulokhu njalo ku-TikTok wakho noma ku-Instagram wakho. But bonke labantu ama-friends nqwaba ama-thousand and thousand awubatsheli lutho, awubatsheli iqiniso lutho. Maye. Ngabe uyakholwa yini? Ngabe uyayenza intando kaNkulunkulu? Ngoba ukukholwa kukwaneliseka. Kuqinisekisa izinto ezithenjwayo nezinto ezingabonwayo. Kukwenza intando kaNkulunkulu. So usukholiwe, wahlengwa wasindiswa wabhabhadiswa, wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ukuphila kwakho akucaceke. Ngokushiya sonke isono. Yonke into eNkulunkulu akeleza ngathi ishiye, uyishiye ngempela. Because you would hear abantu abaningi athi yazi ngiyazi ukuthi i-wrong lento engiyenzayo. Kodwa ngiyaqhubeka ngiyenza ngenkani. Siyazi ukuthi u-wrong ukuthi singene enkonzweni sigqoka amabhuluku kodwa siyaqhubeka sikwenza ngenkani. Siyazi ukuthi u-wrong ukuthi sifake amaciko, sifake amagolide, sifaze kodwa siqhubeka sikwenza ngenkani. Maye kuwe. Wezumekile, ozizumekisa yena siyakukhalela sithi maye kuwe. Bese nje benani. Ngibusise kakhulu. Umaye kahle kahle ukukuphaphamisa ukuthi hayi bo, maye babo, maye babo.
kumele kwenze uthuke ukuthi hayi ngarelaxa kangaka. Mhlawumbe ngenze ngakho, buza kuJehova, ubuyele kuye, usondele kuye, wenze intando yakho, uhlale ebukhoneni bakhe ukuze isindise nokusibekela nawuhlala ebungcweleni bakhe. Nkosi nje benami ngibusise kakhulu, ngithole ukuphulukisa nokuhlengwa nokusindisa sonke isikhathi. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ngicela ngidlulise nje lamazwi nakwabanye bathole ukuphulukisa. Ezinye inkundla zokuxhumana, it's YouTube okuyiwona lo, kube TikTok uLihle Themba, kube Instagram Lihle Themba Wendy Mzobe with IE, and then kube Facebook uLihle Themba Mzobe where there's 10-minute clips. Akhona ku-YouTube na TikTok, sorry, akhona ku-Instagram na ku-TikTok, and then kube imbhalo in writings for abantu abasebenzisa abo-free mode. Nkosi nje benani, ngiqinise ngibusise njalo manje sekuphakade. Amen. Usuku uphelele unoJesu. Kanti wena umuntu osemhlabeni ufunani? Ngoba uphelele umuntu uJesu. Amen.